Ngiyabingelela baba egameni lenkosi, ngibingelele umama Sibande nobaba uSibande nabazalwane bonke, uMaria lokhulumayo endaweni yaseTsakane eGoli. So ngiyabonga baba, ngibonga konke, ngihlala ngikulalela kodwa isikhathi sokuthi ngingene ngingasitholi. Ngizwile konke osifundisa kona, maye siyabonga baba uSibande. Ukusifundisa kwakho nokusikhuthaza kwakho, sikhuthaza njalo. Isikhathi besingekho sokuba ngihlale phasi ngingene ngithi nengiyolala bese ngiyavula ngiyamamela izwi, ngivule ngimamele umculo, ngizwe amazwi ehlako nomama akhuluma ngamazwi wonke. Ngiyabonga baba uSibande, namhlanje ngikhonile ukuthi nami ke ngingene ngibonge kuNkulunkulu ukuthi uJesu inkosi. uJesu uyabonelela ezintweni zonke. uJesu unguNkulunkulu wezimo zonke, noma izimo zisihlasela kodwa yena uJesu seseyinkosi. Ngiyabonga baba uSibande, ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba siyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli, sibingelela ikhaya lezwi, sibingelele entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba ngidlulisa ukudumisa uNkulunkulu nokubonga uthando lwakhe asenzela lona ngey'khathi zonke. Baba siyabonga, muhle uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Sibonga inkonzo enisilethele yona endaweni yakamaphumulo. Sibonga umusa kaNkulunkulu, sibonga ukuzwa uchazeleka ukuthi kanti uNkulunkulu umuntu wamdalelani. Siyabonga baba kakhulu, izwi elinamandla, izwi elisilekelelayo nesibusise empilweni zethu ngekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu baba. Angazi ukuthi ngingathini, kuningi uNkulunkulu angenzele khona selokhu ngangena ekhaya lezwi. Kuningi uNkulunkulu asifundise khona. Sifundiswa nangokubamba umkhosi, ukuthi umkhosi uyini, ngoba besihlele emabandleni kodwa besingafundiswa ukuthi konje khona into ekuyi-fasting, ibanjelwani, ibanjwa kanjani. Kepha ekhaya lezwi sifundisiwe ukuthi konje uma ufuna ukukhuluma noNkulunkulu kumele udilize udonga ebese uyafasta. Inkinga yakho ingange-fasting yakho. Eyi baba siyabonga. Ingithintile inkonzo yangomhla ka-16 kuJuni. Nkosi Jesu sisize Nkosi. Siyabonga kakhulu baba. Muhle uNkulunkulu ngey'khathi zonke. Udumo namandla nobukhosi nenkazimulo kungokwakhe. Sibonga ukulalela kwakho baba ninomama. Sibonga ukulalela, ukuthi nilalele ebese niyenza, ngoba kusiza ukuzwa ungenzi. Siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu. Anibusise njalo uNkulunkulu, anipha amandla njalo ngey'khathi zonke. Siyabonga baba. Inkonzo kamaphumulo. Siyabonga kubazalwane bonke ebebephumile, awabasuka kude naseduze. Nkosi yami, siyambonga kakhulu uNkulunkulu, wenzele umsebenzi empilweni yami. Ngiyethemba nakwabanye umsebenzi uNkulunkulu wenzile, usazoqhubeka awenze. Siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anisikelele njalo, anibiyele ngey'khathi zonke. Ngiye ngizwe inhliziyo yami babuhlungu baba mayekhala ngabantu abaphumayo. Ngithe baze balahlekelwa abantu ukuphila okuphakade. Siyabonga baba. Sithi uJesu Kristu inkosi nantambama, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bingelela abazalwane ekhaya lezwi entabeni endlu kaYehova kuyabonelela. Ngibingelela ubaba apostolo nomama apostolo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyaqolisa kakhulu ukuletha ubufakazi later nginenkinga nefoni. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiphakamisa igama lakhe namandla akhe. Bazalwane, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu we angisiza bengene emkhosini we-40 days ngiphuze ukuphuzwayo. Bazalwane, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu
owangisiza ngiwaqeda lamalanga. Mina vela bengihluleka, bengakhoni bazalwane, kodwa ngibonga uNkulunkulu bazalwane owanginceda, owangibamba ngesandla sakhe somusa ngiwaqeda lamalanga. Bazalwane, bese ngihambile bazalwane, ngiye eRichards Bay, ngathatha leave emsebenzini, ngicale emsebenzini lamanye ngithi ngizowaqedelela eRichards Bay. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, wangisiza ngihamba ngiyofika. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukubona ubaba apostolo nomama apostolo. Hayi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngajabula kakhulu kubabone ngihlale nabo. Hayi, ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngibonga uNkulunkulu ngabo, ngibonga uNkulunkulu. Ngiyabona bazalwane ukuthi bathobile, ngambona ubaba ukuthi uthobile, imbongolo igitshelwe. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, kuningi engikufundile bazalwane. 3 Sunday bengise entabeni kaIndlu yaYehova kuyabonelela, ngikhonze nabo. Hayi, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyamphakamisa bazalwane, ngibonga konke. Hayi, ngafika ngangena ngazwa indumiso yakhona. Hawu abazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kulezi zinto angenzele zona. Ngibona ukutshintsha empilweni yami, ngiyamphakamisa uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ngokuthi wangisiza ngingene kushisa, ngingene ngingakhona ulutho, kodwa uNkulunkulu wanginqobela, wangisiza bazalwane. Ngiyambonga, sibonga imfundiso, sibonga ukukhuluma komoya oyingcwele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, angazi ukuthi ngizobonga kanjani, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ekhaya kwaNsibande kubaba nomama, uJesu Kristu uyinkosi. Ekhaya Lizwi nasentabeni Indlu kaJehova kuyabonelelwa. Bathandekayo, ngithi ake ngidlulise ukubonga kuNkulunkulu. Ngihlale ngilalele ubaba uNsibande athi imali yena uma efuna imali uguqa ngedolo, akhulume nomnikazi wemali, uzoqhamukisa umuntu. Hayi bazalwane, usuke ekhuluma iqiniso. Bekukubi ngekho nesenti ingane kufanele ihambe e-UK ngesonto, kodwa kuthe kushaya umgqibelo uNkulunkulu wawaqamba amasu, wabathinta abantu bakhe. Babodwa nje babegadla ngo-5,000. Ngikhulekile nje ngithi Nkosi, konke ngikunika wena owazi ngalolu hambo lwale ngane. Babodwa babeletha ama-voucher, imali yomphako njalo bazalwane lengikhuluma ngayo, yokuthi idle ingane phambili nezinye zidla. uNkulunkulu waletha abantu bakhe, bayilethe imali. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngiyabonga ubaba uNsibande ukusifundisa kwakhe ukukhuleka. Siyabonga baba ukusifundisa ukukhuleka. Nawe uthunyiwe, ungazenzeli wena. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Alidunyiswe igama lakhe. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, abazalwane basekhaya Lizwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Cela ukudlulisa lobufakazi, imangaliso zikaNkulunkulu, nokuba umntwana kaNkulunkulu, nokuhlala nje ekhaya Lizwi negama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Izolo bengiye kwamasipala ngoba ngantshontshelwa isigubhu sikagesi ney'mpompi nje, kwangena igebengu endlini kwindlu engiyidayisayo. Ngithe uma ngiya kamasipala bathi fanele ngithole ucontractor ozokwazi ukuthi angi-aplayele konjiniyela ukuze bakwazi ukungifakela isigubhu. Ngamthola-ke sagcwalisa ifomu
sahamba saya lapho okuhanjiswa khona oku-aplayelwa khona. Wathi hhayi ngifuna ukuhamba nawe mama uzobona ungazuthi mhlampe ngiyakurobha nokuthi ngizothatha isikhathi eside kangakanani. Ngahamba naye masifika khona aliveze-ke i-application yalithathe-ke umnumzane uVelem hhayi. Alibuke bese ethi heyi i-system iyabheda kodwa i-down. Kepha-ke bese-ke eyashaya-ke kwikhompyutha abe bhizi. Hawu. Hhayi eloku ebalisa-ke ngokuthi-ke nabekho-ke nama-electrician awekho. Isimangaliso yaphuma i-quotation. Umfana ubeloku ebabaza njalo, hawu mama, wena yakho i-application yaphuma namhlanje kwenze kanjani yavele yaphuma i-quotation. Kunama-quotation ekade ngawaletha la awakaze abuye kepha yakho iyaphuma same time. Hey mama unenhlanhla, ngithi mina phela ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngibabaza nje amandla akhe. Ngakwazi ukuthi ngibuyele futhi kamasipala ngayokhokhela. Sekushoda ukuthi bazosifaka isigubhu. Ngiphakamisa nje amandla kaNkulunkulu ngithi udumo kuye. Akekho ufana naye. Asihlaleni kuye singasuki. Nkulunkulu siyambonga kakhulu ngawe baba nomama ngey'fundiso zakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ekuseni, ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi, ngibingelele abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele ubaba umpostoli nomama umpostoli egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namanje ekuseni ngithi angixolise ngidilithile ngikhulume kwaze kwadlula esikhathini esabekelwa sona. Cela intethelelo, uNkulunkulu angithethelele nobaba ngithethelele. Ngibonga nje uthando likaNkulunkulu alenzayo usuku nosuku empilweni yami. Nje bazalwane kade ngikhonza nje kodwa bengikhonza ngizibone ngathi ngivaleleke ethinini. Ngikhonza ngize ngiyibuze ngithi why Nkosi ngoba ngikhonza wena. Since njena ngangena ekhaya lezwi uNkulunkulu ngamuzwa engikhulula. Ngikhonza bazalwane ngikhululekile. Iqiniso ngempela liyamkhulula umuntu. Ngabona ukuthi lento ebiyenza ngikhonze engazuthi ngivalelekile ethinini lekopi ngavalelwa. Lento yokuthi iqiniso bengingalazi. Ngibonga uNkulunkulu ongithandile ukuthandwa ngathandwa amazulu. Ngibonga ukuthandwa amazulu nje ukuthi athi nanti iqiniso mntanami. Ngoba ngase ngikhathazeka ngize ngibuze ngithi Nkosi kungani ngikukhonze kabuhlungu kangaka. Ngizwe ngithi ngaze ngayikhonza inkosi kabuhlungu. Ngibonga ubaba Mtsibande nevangeli lakhe elifike lakhulula ingqondo yami, lakhulula inhliziyo yami. Ngakhululeka ngazizwa ukuthi ngaze ngamkhonza uNkulunkulu sengikhululekile. Ngibonga ukukhululeka, ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nje izinto ey'ningi ezinenqubekela phambili ekukholweni kwami. Ngiyazizwela ubumnandi bokuhlala kuNkulunkulu. Ngiyazizwela ubumnandi bokwazana noJehova. Ngiyambonga uba Mtsibande nevangeli lakhe leqiniso. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu ngimnika udumo ngempela akekho njengaye. Ayi mangasuka kuye ngayaphi. Nkosi ngiyabonga. BaMtsibande ngiyabonga khona bakhe empilweni yami. Ngizwe umehluko omkhulu, ngizwe ubumnandi, ngizwe injabulo. Akukho okunye ngibabaza lokho ukuthi nanti uthando. Ngiyabheka eminyango abantu bayabhubha baswele ulwazi kodwa mina uNkulunkulu wanginika ulwazi lamahhala walifaka enhlizweni yami langena lathola indawo. Ngiyabonga uNkulunkulu angigcinele ubaba umpostoli akugcine Nkosi, akugcine nje konke nomndeni wakho. uNkulunkulu akasigcinele wena baba. Ngiyabonga uNkulunkulu muhle nasekuseni ngimnika udumo egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mkhulu Mtsibande egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bengithanda ukubingelela nomndeni wonke wakwaNtsibande nabazalwane basekhaya lezwi nabazalwane basentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Mkhulu Mtsibande, ngithanda ukudlulisa ufakazi. Ngibonga uNkulunkulu ngokungiphilisa ngoba bengiphethe inhlungu
emazingeni wami ayi-4 angaphansi nalawo angaphezulu, ngoba nakhona ngale ndlela bese kubuhlungu ngakhona emapheni besenyuka iye elihlweni nasekhanda. So ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ngenkathi ngiceda ukukhula komkhulu asewama-10 verse 9 wange-18 May ngizwi lakhe. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wangiphilisa, ngoba ngize ngakhotha nezwi elikuIsaiah 53 verse 5 ngathi ngisho ukuthi ngemivimbo kaNkosi uJesu Kristu ngiphilisiwe. Ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu ukuthi ulangiphilisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kriste uyinkosi, uJesu Kriste uyinkosi, uJesu Kriste uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kayindla Yehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kubaba apostoli nomama apostoli. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, bonga umusa, bonga uthando lukaNkulunkulu. Ngiyaxolisa ukudilayita kubaba. Uma sengimamela bengizwa ivoice yami iphansi kakhulu. Bengizama ukuseta, I think okwamanje izoba right. Bazalwane, ngiyaxolisa nokuletha ufakazi later. Benginenkinga ne-cellphone. Ngiyambonga uNkulunkulu okwamanje i-cellphone ngiyitholile. Ngibonga umusa wakhe kakhulu ukuthi wakhona uNkulunkulu ukuthi angisize, angithwale. Engenile emkhosini we-40 days bengiphuza. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Mina bengihluleka kakhulu, even one day bengayikhoni nami okwamanje ukuthi ngifike njani, kwenze njani, ngiyamangala. Ngiphakamisa umandla kaNkulunkulu nomusa wakhe. Ngayicedelela eRichards Bay. Hawu bazalwane, ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu wangisiza ngiyofika. Ngibona umama apostoli nobaba apostolo, hhayi nabazalwane basentabeni kayindla Yehova kuyabonelela. Ngithole ne-opportunity yokuthi ngikhonze nabo, I think it was 3 Sundays. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngibonga amandla kaNkulunkulu nomusa wakhe. Bonga uNkulunkulu kakhulu esikhathini sokugcina ukuthi wazivusele, wayigitshela imbongolo ayisebenzisayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba, sibonga umoya oyingcwele, sibonga umusa, sibonga iy'mfundiso zakho baba, sibonga konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hawu mina ngigcwele nenjabulo nokumangala ukuthi kahle kahle kwenzeke njani. Siyabonga iy'mfundiso zakho baba, siyabonga konke egameni likaJesu. Ngijabule kabe, angazi ukuthi ngizokubonga ngithini, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu, ngiyamphakamisa ngithi ngibonga konke owangenzela khona. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ngithi uJesu Kristu inkosi.